Lesigeza indaba za-1 KZN TV fundela usamukeliswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli sikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. I-ANC igxeka umfolozi ngolwamanzi kudutshulwe kwabulawa obelamula kanti kubanjwe yokulisana nokunukubezwa kwabantwana. Iqembu le-ANC kwisifunda Musadladla lithi-ke kuyadumaza okwenziwa ngumasipala wasemfolozi ukubona bebungaza isonto lokwenziwa kwamanzi phecelezi Water Week ekubeni kunomphakathi ongenawo amanzi. Lokhu kusho uhlalo we-ANC kwisifunda Musadladla uMusa Cebekhulu ngesikhathi-ke bephiketha ngaphandle kwehholo laseMzingazi kuqhubeka umcimbi ukugubha-ke isonto lokwenziwa kwamanzi obuhlelwe ngumasipala wasemfolozi. Umasipala wasemfolozi nyakathu nelikaMthaniya ubungaze kosuku lokwenziwa kwamanzi phecelezi Water Week ngokuthi-ke uhlangane nomphakathi waseMzingazi ukugqugquzela umphakathi ukuba wonga amanzi njengoba-ke amanzi evele emancane futhi kunezindawo ezingawatholi ngendlela. Umsebenzi obaluleke kakhulu lapho sikhumbuza khona umphakathi wakhona lapha emfolozi especially lapha eMzingazi esikhona namhlanje Ward 6. Ukuthi-ke kuyinto kwesikubiza ukuthi i-Water Week. I-Water Week ilapho sesikhumbuza khona umphakathi ukuthi la amanzi abawatholayo ngokomthetho we-Constitution chapter 2 we-Human Rights uthi wonke umuntu unelungelo lokuthola amanzi aclean. So ngamanye amazwi sonke isakhamuzi sinelungelo lokuthi sithole amanzi. Kepha lamanzi uma setholakele-ke kumgomo futhi kwamasipala nabe-environment especially King Cetshwayo nathi sonke uqikelele ukuthi abantu siyabafundisa-ke ukuthi-ke abawaphathe kanjani lamanzi ngoba amanzi asinawo akanele ukuthi wonke umuntu ekwazi ukwathola. Nje ukuthi izinto eziningi ezike yihluphe nje njengoba la eMzingazi ubuke nje ba-renewa kabusha amapayipi ukuthi bonke abantu bekwazi ukuthola amanzi ngoba bese-short. Okwethu kuzosho umphakathi namanzi sekhona afawo King Cetshwayo. Into esicela kini nje kuphela okubaluleke kakhulu ukuthi ufanele uqaphele ukuthi amanzi uma ekhona niwabheke niwaphathe njengekhalu zamantungu. Ubiyela uqhuba uthi-ke ukwanda kwezindawo zemqasho kanjalo-ke namakhawashi kunomthelela nakho ngakho-ke bagqugquzela ukuthi lezi ndawo zilandele imigudu nemithetho efanele njengoba amanzi-ke ekhokhelwa. Amakhawashi kuyingxenye ukuthi abantu ngenxa yokuthi amathuba omsebenzi awekho kuyingxenye yokucreate employment ukuthi abantu bekwazi ukuthi betholeke amatoko ekhathi bewasha. Kodwa into ebalulekile nakubo labo bantu abasha imoto esikuthina siencourageayo sithi umuntu akabe necontainer mhlawumbe uzoba nethanki lakhe alibekile amanzi akhe wafake khona ngenkathi ewasha imoto uvulela ithanki lakhe leli likhona engavuleli umpompi ngoba umpompi kwenza ukuthi-ke manje amanzi lawo esinawo thina engakwazi ukudlula eyothola umakhelwane eyothola ngomunye phakathi akabe nendlela nje ukuthi ebe nethanki ewafake khona ethankini amanzi akhe uma sewafakile ethankini sengakwazi-ke naye kwasebenza-ke kwasebenzisa ngoba esinye isikhathi esiningi nawo amanzi ayakhokhelwa ngomthetho amanzi ngoba phela nawo umkhandlu omkhulu amanzi awatholayo uthola i-grant from ku-government. Le grant futhi uma ifaka amanzi bese kukhokhela ama-services okumaintaina la manzi-ke asuke bekhona-ke amapayipi labo asebenzayo adinga ukuthi e-maintain ukuze maintaineke adinga inkece ukuze kwazi ukumaintaina. So kusemqoka kakhulu uyabona laba ama-car wash nabo bonke abawenzayo uthola ukuthi bona noma benza besilekelela ukuthi ba-reduce unemployment kodwa at the same time nayo i-responsibility yabo uqikelele ukuthi amanzi bawasebenzisa ngendlela efanele. Kanti-ke kusenjalo amalungu eqembu le-ANC kwiMusadladla aphikethe ngaphandle kwehholo lakhe bekuqhubeka khona-ke umcimbi kwezinye zezinto abakhala ngazo bathi badunyazwa ukubungazwa kwamanzi ekubeni kunemphakathi engenawo. Laba baphinde basolana ngenkohlakalo eqhubeka kulo masipala abathi-ke inuka phuma ukuthi ngonakele lutho bavele basukela umcimbi omkhulu ongaka ukuthi bazogubha iviki lamanzi. So iquestion ezoyibuza-ke yethi ugubha kanjani iviki lamanzi ekubeni umphakathi wasemfolozi ungenawo amanzi. Sinazo nezinto ezibambekayo ezishoyo ukuthi emawadini amaningi asemfolozi amanzi awekho. Kuphela iviki kuphela u2 weeks amanzi engekho. Abantu biza abantu ukuthi abazocelebrate iviki lamanzi kodwa amanzi awunawo. Abantu abagezile, abantu abaxubhile, abantu abaphekile, abantu abawashile. Kodwa kuthiwa abeze lapha bezogubha iviki lamanzi. So ngoba sikholelwa ukuthi umasipala onganesibindi sokwenza lokho. Fanele umasipala wazi ukuthi ama services uyawahambisa kubantu, amanzi yabanikeza abantu.
Uhlalelo uvalweni umphakathi waseCopsville kulandela ukudutshula kubulawo wesilisa okubeka ukuthi ke ubelamula. Lo mphakathi uthi ke uhleze libhojozi ngenxa wesifazane osolwa ngokuba ke yingozi. Laba bathi basola ukuthi ke kukhona wesifazane wasendaweni ohlukumeza abantu nguyena futhi osola ngokudubula abulala uMasotho Lekhanya. uLekhanya kubeka ukuthi ke wayesihambela emgwaqweni wazithela phezulu kwengxabano phakathi kwalona wesifazane nesinqandamathi sakhe wabe siyadubuleka. Umndeni wakwaLekhanya eCopsville eMgungundlovu uthi weza ngomngani wentodana yawo ukuthi isidubulekile abaphuthume. Isigemegeme senzeke ngo-8, so umyalezo thina sothole ngabo-9 ngomngane wakhe esefike ethi nangu ulele ngalena ngathi udutshuliwe kodwa akazi noma usaphila noma akasaphili. So bese-ke siyasuka-ke lana-ke sifike masifika laphayana-ke sifike simbule masifika sithola ukuthi uyena and eshonile. uLekhanya uthi kunabesifazane ababalandisile ukuthi isigameko senzeke kanjani. Umama lo ombulele ubehamba nenye indoda ingathi bayaxabana, so ngokuthola kwami ngathi ukuthi ubethi uyasiza or uyalamula or something. So bese-ke lamantombazana azwe la esethi khona mina isifebe ngiyasigwaza. So kwase kukhala isibhamuke ka-3 emdubula wawaphansi babaleka. Umsolwa kuleli icala kubika ukuthi ngumuntu wesifazane. Umama omdubulile kuthiwa igama lakhe umama onentshebe kodwa nje elinye noma kuthiwa uvuyelo noma uNthabiseni uyena lo ombulele mama. And sinabo ofakazi and baningi kuyikona ukuthi manje bayasaba ukuthi mabengakhuluma bavele obala bazongena enkingeni bayamsaba. Akekho umuntu ongamsabi nje la emphakathini. Lo mndeni uthi umsolwa ngumuntu ohamba namanye amacala. Manje kade kuhanjiwe kuyofuna lelo soka lakhe kade ehamba nalo. Iqiniso uthi uyena oyenzile lento because kuthi noma sesifika namaphoyisa sifika endlini yakhe same day same time kade kuthiwa ubulewe nangu sifika endlini safika namaphoyisa akekho endlini ubalekile kusele izingane zisele zodwa zilele wabaleka nje uqhamuke ekseni esethola amanye amaphoyisa kade emfuna because ubekade before ebulala lo mfana ubekade ekwaze omunye usisi kamkhwenyana wakhe. So bafike bamthola kanjalo ke seboshwa lelo cala lelo linye. uLekhanya uthi senzima isimo. Asikho right because asazi ukuthi simele sithathe ini sihlanganise nani because kungcono umuntu mangabe ekhulile uya understand uya arrange ukuthi mhlambe kumele sithathe lokho sikuhlanganise nalokho. Kunzima kubuhlungu nje kakhulu because besamncane. Kubuhlungu lokho engakusho nje ukuthi asazi ukuthi kumele senze njani manje into ephuthuma kanjena kuyabheda. Amaphoyisa siqinisekisile isigameko ezindabeni za-KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Kubanjwa ke imashe nokuthula elikiswana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane kwidolobha laseSayidi. Le mashi ihlelwe uGo Civil Society, iYouth Sector kanye nomnyango wezokuphepha nokuxhumanisa umphakathi. Omunye wabahleli bale mashi uSithembile Linda uthi ngale mashi ke baqonda ukuqwashisa ngehlava esinyuka nsuku zonke sokunyukubezwa kwabantwana. Uthi ke udaba olubenze basukumela phezulu udaba lomntwana okuthiwa wanukubezwa esikoleni uCwecwe wasesifundazweni Eastern Cape. Uzowalisila kalayo ngokuthi ungenele imashe nokuthula umphakathi wasogwini ngokonyuka kwesihlava sokunyukubezwa kwabantwana. Omunye wabahleli bale mashi uthi udaba lokunyukubezwa kumntwana esesikoleni Eastern Cape uCwecwe ilona olubenze basukumela phezulu babona kufanele ukuzothi sekwanele ukuhlukunyezwa kwabantwana kuleli. Uthi baningi abantwana abahlukumezekile emphakathini kodwa bathule. So sibonile njenge-youth emphakathini ukuthi i-incident ka-Justice for Cwecwe lesizele la namhlanje imashi is not just an isolated incident. Baningi nabanye abantwana abancane emphakathini who are experiencing this but they are voiceless. So today we said let's all gather together and stand united to say no against abuse. Enough is enough. And lento ka-Justice for Cwecwe, we want to see results. We want to see change. And we want to see other people again bephumela obala ukuthi kwenzakala ba abuse wakuphi.
uthi uma isihlava sokuhlukumeza senyuka kangaka bazizwa bengaphephile ekhaya, emasontweni kanjalo nasezikoleni. Ngoba we're no longer safe emasontweni, we're no longer safe emakhaya, then where are we going to be safe? So we said, let's come together, let's march and bring our grievances to also to the Department of Education to highlight ukuthi if this is continuing in our schools, it means our children are not safe. So it means we're not going to get an education if ingane isisaba ukuya esikoleni. So that's why we've gathered here today to say, Department of Education and all other stakeholders, let's work together to solve this problem and end the abuse that we're experiencing in our community. Isishoshovu silwa nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane kumnyango wezokuphepha kanye nokuxhumanisa umphakathi sithi abazali bayeke ukugqiba amacala okunyukubeza ngokwamukela izinhlawulo. Ukuthi siyacela kubazali siyacela ukuthi abazali abangayicindezeli indaba yokuthi ingane ziyanukubezwa ngokucansi ngoba manje sinama challenges ukuthi abazali bayakufihla ukuthi ingane ziyanukubezeka baze bamukele nezinto ezibonakala ziba yizinhlawulo. Siyacela ukuthi nezinduna nazo zingenelele njengoba siwumphakathi omkhulu ukuthi basisize lesihlava lesesibhekene naso ukuthi sikwazi ukureport abazali baphume sikhona njengama GBV activists abekiwe emphakathini ukuthi abantu uma ngabe besaba ukukhuluma namaphoyisa sikhona nathi ukuthi sibaxhumanise nosizo olufanelekile. Ukhomishana wamaphoyisa kusifunda uthi kuyinselelo ukuthi kunamacala agcina engafinyeleli enkantolo ngoba abantu besifazane bevula amacala emaphoyiseni bese beyawacisha. GBV is a pandemic in our country. It's a serious concern. The problem that we have in China as amaphoyisa regarding GBV ukuthi abantu besifazane will open cases. A lot of cases get opened. Kodwa not even a half of those cases get to court. Reasons being, uyakushaya umuntu wakho namhlanje, the very next day, uyakushaya namhlanje ukwatile uze police station to open a case. The very next day ukuthengela iperfume or ukuthengela isavana. And then the police station fought to withdraw a case. The victims are not playing their part. We have one body, I only have this body to take care of. No one has got a right to assault this body. Lombiko, benuwethulele uZamando Sicele, wezindaba ze1 KZN TV, ngise Said. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nezindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke izona indaba ze1 KZN TV nazi ihlokano kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. iANC igxeka umfolozi ngolwamanzi kudutshulwe kwabulawa obelamula kanti kubanjwe yokulisana nokunukubezwa kwabantwana. Inhlangano yabama-tuckshop iSouth African Tuckshop Movement ithike yalwamukela uxhaso lwemali kahulumeni lokulekelekela abanikazi bezitolo ezincane. Lokhu kulandela ukuthi ungqongqoshe zokuthengiselana kuncintisana nezimboni uPakstow nongqongqoshe zokuthuthukiswa kwamabhizinisi amancane uStella Ndabeni bethuleke ngokusemthethweni isikhama semali ezokuxhasa ama-spaza shops abhaliswe ngokusemthethweni aphethwe ngabantu abansundu. Inhlangano yabama-spaza shops iSATMO ithi yalamukela kuxhaso lwesikhwama semali kahulumeni engu-500 million rand ezokuxhasakela izitolo ezincane ezibhaliswe ngokusemthethweni zabantu ke bakuleli. As uSouth African Tuckshop Movement liyasijabulisa kakhulu lolu hlelo. As much as ezinye zezinto siba worried lapha nalapha. Siyazi ke sonke ukuthi kunohlelo lwa500 million lakho nokuzotargetwa abantu ke ababantu abangama South African abarana ke lezi zitolo ekubizwa ngama tuckshop. Into ezowenzeka ke inama category awu2. Category number 1 la umuntu ezobethengelwa khona istock sika 40,000 bese phinde nikezwa ngo10,000 ngaphezulu for business development or support ukuze makuthiwa ufunkolela abasebenzi. Category number 2 ila khona ekuyobe i-blended phecelezi blended financing where kumixwe i-loan plus grant iqala 100,000 kuya phezulu up to 300,000. So ke ngalezo zizathu into ezowenzeka la
kuzodepend ukuthi ibhizinisi lakho likisiphi isigaba then bese bekuphosa kuleyo category ababona ukuthi ngempela uqualifyela yona. Lolu hlelo lwesikhwama semali lwethulwe kumnyango wezokuthengiselana nokuncintisana nezimboni kanti umnyango wezokuthuthukiswa kwamabhizinisi amancane luzonganyelwa ke iNational Empowerment Fund neSmall Development Agency. Abantu abazothola lolu hlelo, 1, you must be a South African. 2, your business must be registered. Okuyinto esigqugquzela kakhulu ke thina njengoSADMA ukuthi your business phela libe nayo iCIPC, libe nayo ibank account, libe nayo SARS, kanjalo uphinde futhi uregister nakamasipala so that you will be recognized ukuthi ibhizinisi lakho recognize ngalelo hlelo. So ke ngalezo zathu zingitshela ukuthi angifuni uqila kakhulu ezitolweni zabantu bokufika ngoba angazi uhlelo uhulumeni azoba nalo ngale kodwa uhulumeni uhlela lipresenta kithi elokuthi you must be registered and also with umasipala and also CIPC kanjalo no SARS ube umuntu obhenkayo futhi eSouth Africa. So ke siyacabanga ukuthi isystem izozenzela yona ngoba nakuthina ama South African bakhona bangeke bebuye ngoba phela siyazi abantu nje ubuwazi ukuthi mawurana isitolo sirane nje lapha ehlathini kepha manje njengamanje you must have CK documents. Abanikazi bama shops bathi bakholwa kulolu xhaso uma lizofinyela ngendlela ezandleni zabo luzobafukula liphinde libathuthukise amabhizinisini abo amancane ukuze ke enze kangcono. Ngiyethemba ukuthi uma sikwazile ukulithola lolu xhaso ngendlela okufanele silithole ngakhona luzokwazi ukusisiza ukwazi ukusixhasa ezintweni eziningi. 1, lizokwazi ukusixhasa ekuthenini sikwazi ukuimprove lawo ma-tuck shop nalezo izitolo esinazo njengamanje njengama South African. So 2, luzokwazi ukusixhasa nanokuthi sikwazi ukuimprove istock esisuke sinaso nanokuthi umphakathi esikuwo njengamanje ezidingweni abayidingayo siyakwazi ukufaka nokujobelela okunye obekade kungekho kule lezo izitolo esiranayo. Sekuvuliwe ukufaka kwezicelo zalolu xhaso. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu empangeni. Bahlaleleke ovalweni ngokuphepha kwabo abahlali bakolindela kwaDabeke kakhulukazi njengoba ke sifundazi kwaZulu-Natal sihlaselwa izimvula. UNokulunga Ntombela utshela iziko lezindaba ukuthi ke kubakhathaza kakhulu izaguga kanye nabakhubazekile kwazise uma sekuhlasele imvula kuvalwa amehlo njengoba ke iningi lezakhiwo zilenga emoyeni ngenxa yokuguguleka kwenhlabathi. Njengoba isifundazwe iKwaZulu-Natal sibhekene nenkinga yesimo sezulu esingesihle, abahlali bakolindela kwaDabeka sebeveze ukukhathazeka ngokuphepha kwabo ngenxa yomonakalo osudalwe izimvula. La asikwazi ukulala mangabe kunethi imvula sinenkinga kuze kuse umuntu emile ekhipha amanzi endlini and njengoba ubona isimo sinje izindlu ziyaguguleka ngaphansi ugcine indlu sintanta emoyeni ongasakwazi ukuhlala kuwese ngoba kunanabantu abagulayo nabakhubazekile siba novalo nje basihlezi sinovalo nje lokuthi nje siye emngeni ufune uhle akukho ukulala fanele mangabe kuqala nje kunethi imvula qala uphume nespade na uhlala eminyango kuze kuse uvike imvula ukhukhula inhlabathi uyishonsa le ngoba ukuza kwalemvula yehla nenhlabathi izongena endlini ugcina ungabusakwazi ukuthi nawe kufanele wenze njani. Belandisa iziko lezindaba baveze ukuthi ke bafike kule ndawo ngemuva kokususwa lapho babehlala khona kulungiselelwa indebe yomhlaba yango-2010 eyibanjwe kuleli kanti bathenjiswa ke ukuthi bazohlala izinyanga eseyiphenduke iminyaka. Babakhe imjondolo eduze kwakhona so kwakubonakala ukuthi nje bakuzoba neWorld Cup bazophazamisa bazothathwa ke bazofakwa la okwesikhashana so bahlaliswa ke la kwesikhashana kodwa futhi into yabo ayikazi izilungiso kuze kube imanje ngoba mayibuzakala ukuthi indawo kwakuthiwa bazosuswa kuyona bazosiwa kuyona kwathi indawo yakhona ayikakabikho kodwa kade besuswa kwakuthiwa indawo ikhona bazosuswa kuyona. Okunye lomphakathi okhala ngakho isimo sabanye bolindela abalungiswe ngonyaka u2023 nabathi ke bayavuza futhi bangena amanzi okwedlula laba abakhiwa befika kule ndawo okungonyaka u2009 laba bathi ke bafisa usizo lwezindlu ezingcono ukuze ke basindise impilo yabo. Bayalimala abantu sebebaningi sibangcwaba futhi nawe especially kulo freeway lo freeway uyingozi subaqedile kakhulu abantu lana negebengu ziyangena la sivika zonke izinto la amanzi ayonke into nje esivikayo la angazi usingayichaza ngithini kuningi and siyahamba eminyango hayi ngoba singahambi
Siyahambisa izincwadi kumameya sikhulume nabo. Housing usibize sihlale sema-boardroom uthi uzosibuyela kuthini ungabuyeli kuthini. Sihambe siyovala umgaqo ungasizi ngalutho. Ayikho into esizakala kuyona silwe sihleli la kule ndawo. And okuwesi abantu abadala kakhulu khona bakhubazekile khona izingane ehamba ngama-wheelchair khona izingane ezihlezilele embhedeni mangena amanzi ucabangela zona la ukuthi lezi izingane lezi Nkosi yami zizokwenza njani. Uthi uyokhuluma lapha kufane nokuthi uyadlala. So sesikhathele ngempela ukuhlala la kakhulu. Ayikho enye into esesifuna thina la sesifuna ukuthi basakhele. Ey'ndabeni ze-One KZN TV kube kuNtombi khona Mvubo ngiseThekwini. Kwehlukene kemibono emphakathini ukuphawula ngohulumeni obambisano wakuleli lokhu kuza ngemuva kuba iDA izwakalise ukungavumelani neqembu leANC odabene koluthinta ukwenyuswa kwentela kuleli njengoba kuzoqala ke unyaka mali ka-2025-2026 laba bathi ke mancane amathuba kuba kuqhubeke lo mshado. According to isimo se-JNU esikhona njengamanje mancane kakhulu amathuba ukuthi kuqhubeke ubumbano phakathi kwe-ANC kakhulukazi futhi ne-DA njengoba phela i-ANC ikutshengisile ngenhloso zayo nje ukuthi ayisenendaba ukuthi i-DA ithini even after i-DA ikutshengisile ukuthi inosifiso noma i-willingness yokuthi ibe ngxoxo eziba khona phakathi kwabo ne-ANC in terms of i-power sharing but ngendlela okwenzeka ngayo i-ANC ke ikushaya indiva konke lokho so mancane kakhulu amathuba going forward ukuthi kube khona ubumbano lwe-DA ne-ANC but ke okungenzeka sengawu ukuthi mhlambe ube khona umbutho okuthiwa i-JNU uqhubeke kuze mhlambe kuphela ithemu ngesimo sokuthi kungenzeka kube khona ezinye inhlangano ezofisa ukuthi zingenelele ukuvala isikhala se-DA uma kungathiwa mhlambe i-DA ithi ithatha isinqumo sokuthi yaphuma kulombimbi lolo. Ngikhuluma ngendaba ye-JNU ukuthi ngibona ingaphasi futhi ingaphumeleli ngoba Nkosazane kudlalwe kakhulu ngabantu. How can you tax abantu abangasebenzi? U-ANC ikakhulu angagibeli kakhulu ku-JNU. U-ANC udlale ngabantu ngoba uzobathexa kanjani abantu bafakela ama-VAT abantu abangasebenzi ongabaqashanga usemandleni uyophuma emandleni manje kodwa uthi abantu abakhokhela i-VAT ukuthi abantu abayithathe kuphi khona abantu abangasebenzi ngeke ukuthi ngo-350 ungaphilisa umndeni wakho wonke angasi 350 or 370 but yonke leyo nto le uthi ayiqhamuke kuphi uhulumeni we-ANC akakhombisa ukusithanda singabahlali base-South Africa ngoba manje yonke into kumele ibhekwe yithi abantu abasebenzi ayikho imisebenzi but kufuneka ngapho u-Eskom ukhokhela isigubhu kufuneka isinkwa esesikhuphukile yonke into ikhuphukile. Firstly ngibuka ukuthi ukuphila kwe-JNU akuncikile kakhulu ekuhambeni kwe-DA because sizokhumbula sonke ukuthi there are other parties, small parties who are just really who are waiting ukuthi bachipe in kule JNU. So mengathiwa i-DA leaves the JNU, it doesn't mean ukuthi it's going to die because there's EFF, there's MK, and those people are waiting for power. So ingaphila still with other parties angachipa inazongena kuyona ukuze isebenze, but that would mean ukuthi i-hike layer VAT is still going to have a bad impact, more especially kwi-economy yethu, looking at job and unemployment. So ukuphela kwe-JNU might last, but abantu base-South Africa are going to be in a huge problem. Indaba lethi ngendlulu likhulu kakhulu because into abasayibalekela manje bengayiboni ngaso lenye i-ANC ne-DA kusase indaba ye-VAT. Kusasekuningi abasazophazamisana ngakho ngoba kuseza ama-infrastructure kuyimali nani so angiboni ukuthi udaba labo lokubambisana ne-JNU isazoqhubeka. Phinde futhi sayitolo sobe siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukelo usabukele zona indaba ze-One KZN TV nazi obekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. I-ANC igxeka umfolozi ngolwamanzi kudutshulwe kwabulawa obelamula kanti kubanjwe yokulisana nokunukubezwa kwabantwana. Ake sibheke ngosini yezomnotho.
Rand lakuleli liwu-19.68 emaqhathaniswa nedola, libu-25.23 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu-21.77 emaqhathaniswa ne-euro. Igolide lona liwu-$3,045.04 i-ounce, kuthi olongahluzo wona u-$62.82 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. iBanyana izivalelise ngendlela isikakha inqoba ke iMalawi yize ke ibuye isalandela ngemuva esiwombeni sesibili yanqoba iMalawi ngamagoli 2 kwelilodwa emidlalweni wesibili wobungane obuseLucas Morepe Stadium eAtteridgeville izolo ntambama. Isikotshas sigadleke kuqala ngegoli likaVanessa Chakupira maphakathi nesiwombe sesibili. iBanyana yanqoba ke ngamagoli kaHilda noAmogelang Motawi. Iqembu likaDesiree Ellis belihloseke ukuqhubeka lapho ligcine khona ngesikhathi ke linqoba iMalawi ngamagoli 3 eqandeni kokuqala obuse-UJ Stadium eSoweto ngomgqibelo. Emidlalweni wokuqala kwavaleliswa ke uNoko Motlu oqedeke esedlala imidlalo engu-174 eqenjini lesizwe. Kulo mdlalo wesibili kuvaleliswe omunye umakadebona unompumelelo Nyandeni osehlanganiseke imidlalo engu-150. Nasikisimo sezulu esikalendeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Misale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.